Ngiyasikhuthaza, ngiyasithokozisa ukukhuluma nawe. uNkulunkulu akakulonde kubusise. Namba-ke isetshenziswa kuphela umuntu oyimemba ye-channel. Uma ungeyona imemba ye-channel, inamba awufanele ukuyisebenzisa nokuyithatha. Sibheka la. Inamba isenza kusongo 950 ntambama kuma-calls, not WhatsApp, not WhatsApp call. So, unolwazi isithole sawubona Pastor Oyini, ngicela ukubuza ngophupha umuntu ekuchamela. She dreamt of herself being urinated by someone else. Someone was urinating, peeing on her. That's a bad dream. Okay, maybe. Number one. Ngokujwayelekile uma uphupha umuntu kuwuphawu lobuma ekuchamela. Lusho ukuthi kunomuntu ononya futhi ongakufiseli ukuthula nozinzo okugadla ngesichitho. 2, omunye ngebheka kanje. Uma uphupha umuntu uphawu lobuma ekuchamela, lusho ukuthi sukuma uthola usizo ngoba uthunyelwa ngento eyisilwane ukuba ekungcolise ngesichitho. 3, kwesinye isikhathi uma uphupha umuntu uphawu lubi uma ekuchamela, lungasho ukuthi kumele ugeze uzihlambulule ngoba kungenzeka kunomuntu ohlangana nawe noma ohlangane nawe wambatha nawe ngubo yinye engcolile wakungcolisa lo muntu. Futhi kuyenzeka ukuthi you have engaged in a sexual intercourse nomunye umuntu wabe sekungcolisa. Okay, 3. Okay, 4. Kuyenzeka uma uphupha umuntu kuba uphawu lubi uma ekuchamela, lungasho kungenzeka kumele uzinuka amakhwapha uqalaze kwabamanga ngoba kungenzeka kunesidalwa esithukuthele esisondela kuwe kabi sikubangela isichitho. Yabona? Okay, azivale ngokuthi number 5. Futhi ke uma uphupha umuntu uphawu lubi uma umuntu echamela, lisho ukuthi ungase noma lisho ukuthi kunomuntu ongase akululaze, akuhlambalaze, akudelele, akweyise, akuthunaze, akwehlisa isithunzi kakhulu. Yamani. Siyabonga besibheka la umuntu uma ekuchamela. uNkulunkulu akakulonde kubusisa. Siweni phansi lematulu,